Jesu. La esifunda khona bazalwane, sifunda kukhuluma uJesu lamazwi. Uthe mfundisi mayengitshela wathi sibuyi prayer revival sizokhuluma ngomkhuleko. Lapho sifunda khona sithola uJesu inkosi yamakhosi ukhuluma nabafundi bakhe, ubafundisa ukuthandaza. Ngoba kade behamba noJesu isikhathi eside befunda izinto ezahlukahlukene, befunda noJesu. La encwadini kaMathew siyazi ukuthi iBhayibheli linamavangeli amane. Yonke lamavangeli amane achaza ngemlando noma ngomlando kaJesu, izinto ayezenza ngesikhathi esemhlabeni. uMathew naye omunye abanye babavangeli abachaza impilo kaKristu Jesu esesemhlabeni. Lapho sifunda khona simthola echaza indaba kaJesu, efundisa abafundi bakhe ukuthandaza. Uyabatshela uthi uma nithandaza nina kumele ningene endlini zenu, ningabonakali emphakathini, ningene endlini yenu nivale neminyango bese niyathandaza uNkulunkulu wenu osekusithekeni, onizwa nasekusithekeni. Malibonge igama likaJesu. Lento eshiwo uJesu ethi mawuthandaza ngena uvale umnyango wakho bese uyathandaza uNkulunkulu osekusithekeni. Uveza ukuthi kahle kahle uma ungumlandeli kaJesu kumele number 1 ube umuntu ojwayelene nomthandazo. Number 1 uveza ukuthi wonke umuntu noma bonke abantu abakholwa nguJesu kumele bekwenze kube yipriority ukuthi bayathandaza. Noma ngabe uyathanda noma ngabe awuthandi, kodwa umthandazo iyona nto okumele ihambe phambili uma umuntu olandela uJesu noma umuntu othi ungumlandeli kaJesu. Mangikho ke lapho lithi iBhayibheli uthi uJesu umuthandaza ngene endlini yakho and shut the door. Into engifuna ukukhuluma ngayo namhlanje ukuthi into ezosenza ukuthi sibe yibandla elizoba nomthandazo onamandla ukuthi uma sithandaza sivale iminyango. Babonge igama likaJesu ukuze sikwazi ukuthi umthandazo wethu wenza umohluko ezweni lakamoya. Kufanele sibe abazalwane abavala iminyango uma bethandaza, ngoba inkinga yomnyango uma ungavaliwe uthi ungaphakathi ububona izinto zangaphandle. Inkinga yomnyango uthuthumisa ngaphakathi kufubuka izinto zangaphandle ngoba umnyango usuke ungavalwanga. Malibonge igama likaJesu. Uthi Jesu kodwa ukuze nibe namandla emthandazweni khona into engifuna ningenzele yona before mthandaze, valani iminyango. Mabhodla isikuthini lento ethi uma sithandaza kumele sivale iminyango? Khona eminye iminyango bazalwane evala imthandazo yethu eyenza ingafike ezulwini ngenxa yokuthi kuneminyango empilweni zethu evuliwe engavaliwe. Leminyango sithi siyathandaza, sithi siyashumayela, uzwe ukuthi uyashumayela ngalomfana, kodwa inkinga khona umnyango ozwakalayo ukuthi uvulekile empilweni yakhe. Malibonge igama likaJesu. Uyathandaza impela lo mama, uyashona ngezilimo, kodwa nobethandaza khona into ezwakalayo ngemumva ukuthi ngathi khona umnyango ongazange uvalwe empilweni yakhe. Malibonge igama likaJesu. Inkinga ke yeminyango engavaliwe yenza ukuthi noma ufuna ukuya endaweni ephezulu noNkulunkulu awukwazi, iyakuvala ikubambe usele muntu. Kodwa uJesu khona iminyango okumele ivaliwe. Akekho umuntu oyinkinga njengomzalwane neminyango engavaliwe. Umzalwane nomnyango ongavaliwe umuze nomekela ukuthi esesontweni ecomplain ekhala ethi ngathi la ekhaya khonjwa njalo, ngathi la ekhaya senikelwa njalo, ngathi la ekhaya kuzilwa njalo ukudla akasethi. Inkinga kunomnyango ongavalwanga. Malinga mabandla
kuliko. Ingalukhuluma ebusuku. Ingalukhuluma ebusuku. Ingalukhuluma ebusuku. Abantu bayathandaza abathandazi. Babe neminyaka evuliwe. Unalokho babhusile indaba zengane esontweni. Kungakushona umshado, kungakushona umsebenzi, kodwa uKristu alebe iBrexit. Akhulule ngokusheshelayo, akhulule ngokusheshelayo, akhulule ngokusheshelayo. Kodwa wonke umuntu umake imoto yakhe, wonke umuntu umake umshado wakhe, wonke umuntu umake ibhizinisi lakhe. Kodwa ma usuqalile lokho, uJesu khona yini empilweni? Kunabantu abaphila iminyaka evuliwe. Ubona no brother no sister basebandleni. Uthathandaze ebandleni ubrother. Uthandaza lehleli lodwa elivuliwe. Uyabona ukuthi mambani yathandaza la. Kodwa iyaphela lapho. Ithi bahambe egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Iminyaka ayivalwanga. Bayinkinga abantu bayathandaza. Kodwa iminyaka ivuliwe. Ubona izinto ezenziwe ebandleni zenziwa ngaphakathi esontweni ukuthi khona iminyango engavalwanga ebandleni. Uqale ukuthi hayi bo izinto ebezenziwa ngaphandle zenziwa ngaphakathi. Kwenziwe njani? Inkinga khona iminyango. Kukhona omama abasebandleni bahamba neminyango engavaliwe. Kukhona omama abasebandleni iminyango ayivaliwe. Noma benza izinto uyabona ukuthi umoya ngcwele akekho phakathi kwabo. Ushule ngemuva kodwa iminyango yasebenza. Uqale ukuthi hayi bo bengisesontweni noma seyaphili lapha. Sesontweni noma sebheshini. Nangendlela ogqoka ngayo uyabona ukuhlukanisa umzalwane nomhedeni. Konke kuyafana. Basala phasentirithi wonke. Iminyango evuliwe. Nomhlangano nayo umuntu ekhethwe. Awona ukuthi ayibona inkosi. Uvele kusona sele. Ebona isima isona. Kanti iminyango. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. We are going with the Almighty.
Abavuliwe iminyango, abaneminyaka avalile. Ngoba bekhathalisa ingane esontweni ukuthi wena yazi right bangashoda nosibanda asikhona kwakho. Nisetha ingane nibiza umfana for ukuthi akazogidina kwakho kanti uyazi nise nengane yasibani ubashiya phakathi ngibexoxa uthi ayibona uyabona khona ukuthi usukhulile awufiki lapho umuso wakho ukudla kanti uyazi nise into abafana ofuna ukuhlanganisa ingane umnyango ovuliwe ayivalwe. Não, filho, você deixa não. Aí fala de mim. Tu já se fala minha. Querendo parar. Fala minha. Fala minha. Querendo parar. O que não é ainda bem da hora não conala por isso não é. Awuthandazi wena unendaba kodwa nakhona indaba sengane ejola endaweni sasiwa umthana wazi ukuthi umsibani uluyanda uhlukane noZanele wazi ukuthi bani uSipho uhlukane noSibele hawu uyathanda sifuna uNkulunkulu baba besifosana madoda abasemsifana abazofundisa bafuna phakathi kwababili bafuna kusukuma khasa abantu bonkelele unozokuba phakathi bakukhosa namandla bakukhosa sindisana awukabeli indawo yakabithi awukabeli nasingane sami abazofuna ekseni kulila. Amen. Papa mama elithi phela besifazane okuphezabo kuphela indebesi abazokusela imandla abazokusela isizwe papa besifazane abazophandasa uNkulunkulu asithe papa besifazane abazosiluka abazophandasa nkosengwane befuna uNkulunkulu. Papa sikosa. Abazolile liba. Abazolile umfundisi. Ile mfuna kule umfundisi. Kodwa ngimkhulekele. Njalo ngiyamfuna umfundisi ukuthi akhuleke. Kodwa bapha abantu. Wadinga nini ukhulekela umfundisi wakho? Wadinga ukusilukudla ungayizileli wena kodwa usileli ibanga zolumfundisi wakho umthandazela ukubiza emthandazweni. Njalo uhlezi ufuna ukukhulekisa imisebenzi kodwa awukazi ufaste limelo of uyithandaza indlela kaNkulunkulu. Uyazi ukuthi uma ubheka indaba zabantu uNkulunkulu ubheka indaba zabantu uNkulunkulu noNkulunkulu unake indaba zakho. Mawuyeke zakho ukhulekela abantu indaba zakho uNkulunkulu uzosotha aphe zakho. Glory to Jesus. Amen. Ngizo ukuthi abazalwane. Ngizo ukuthi. Amen. Ngizo ukuthi. Amen. Senzoba. Hey, follow me. Hallelujah. Hey, follow me. Amen. Uthi Jesu. Follow me. Uthi Jesu. Follow me. Ukuzuthandaza ubona izinto kuyelele nto yakho yokucompete esontweni asizange uzokhompyutha la sizokhonza yena.